Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with your teacher uMacele. Ngibuyile on popular demand. Nakho ukufinqa kwayo incwadi yethu uBhuku laManqa ngifinqa isigcawu sesithupha enkundleni yokuqala. Wemfundi angitshela, uyakhumbula na esigcawini esidlulile ngale nkathi uphindisiwe egaqaza ucingo phansi after ukuthi athe, wena sikhohlakali, ngicela ukuthi ungaphinde ushayele lolu cingo lenombolo yala ekhaya, ufuna ukungichithela umuzi ngoba sasivumelene ukuthi mina nawe le mfihlo izohlala phakathi kwethu sobabili. So ngiyacela nje ungaphinde uzuze ushayele lolu cingo. Washo waligaqaza ucingo walibeka phansi, wasuka lapho walidonyula ebondweni elikhiphe eplakini ukuthi lingasasebenzi. Uyakhumbula? Hhayi-ke ngikuxoxele, uyabona-ke umuntu uma sekuthiwa elakibo limlahlile, limfulathele, uphindisiwe-ke loyo. Ubeyitshela ukuthi yena usakhuluma noNkululeko ngoba phela bekade kushaya uNkululeko ekuqaleni, uyakhumbula? Kanti-ke lutho, usekhuluma nomamezala qobo lwakhe, bese kushaya umamezala. So nje umamezala uzwe yonke lento, ubizwe nje ngesikhohlakali. So sivula ngayo-ke laphaya kusigcawu sesithupha uMamhlongo. Uya kumnyeni wakhe uMathonsi ukuthi, hawu, uDaniel ngaso sikhathi uthi umakoti usho ukuthini uma ngabe ethi le mfihlo kwakufanele ihlale kithi sobabili and wayengibiza ngesikhohlakali. Hhayi, uMathonsi athi hhayi, ngeke akwazi ukuthi kube umakoti wakwami ukhulume kanjalo. Uyamazi leya ntombazane ukuthi usihlonipha kanjani. Usho ukuthi uyazi ukuthi bekakhuluma nawe. Asho uMamhlongo ukuthi ayi, angazi ukuthi bekazi ukuthi ubekhuluma ngami, kodwa nje mina okungishayile ukuthi akhulume ngendaba yemfihlo. Kodwa leya ntombazane ingayenza yini lento engicabanga ukuthi iyenzile? Kungenzeka ukuthi lo mfana kade la esikhulumela le nsumansumana kade eyikhuluma, kungenzeka ukuthi asimnikezanga indlebe ngokwanele ngoba ngathi khona iqiniso kule nto akade yisho. Athi uMathonsi, ayi no, angeke size sisho ukuthi vele kuyiqiniso lokhu kade kushiwo yilo mfo okwamanje, singakahlali nabo phansi sikhulume. Kodwa-ke okwamanje asizame ukuthi sithole uthamsanqa kusasa uma kabuya emsebenzini, ngizamfonela ngimtsho ukuthi andlule ngapha sihlale naye phansi silidingide le ndaba sizwe ukuthi yena uvo lakho lithini. Athi uMamhlongo, hhayi, vele nje kahle kahle ingane yethu ngathi iyalidinga usizo lethu. Mase sekunje lo ntombazane angangiyenzani kanjalo ukuthi umntanami kuwuye yedwa engimzele nje ukuthi bese menzela into efana nale, ukhuluma ngamfihlo nomakoti, yaze yahlaza ingane. Athi uMathonsi, ayi kodwa-ke nani-ke bantu besifazane niyathanda ukugagamela, awukahle. Asihlale kuqale nothamsanqa phansi simuze ukuthi uthini ngoba thina ngendlela le nto esibona ngakhona kungenzeka ukuthi uthamsanqa makafika la angayiboni ngale ndlela esibona ngakhona. Hhayi, ngathi-ke nomoya usuyaphakama-ke manje kuMamhlongo. Athi hayi bo, usho kanjani ukuthi ingane ayiludingi usizo lwethu? Iyalidinga usizo lethu, uyayibona nje yonke lento eyenzakalayo, kwawena nje awuyiqondi, insumansumane phela le. Athi uMathonsi, ayi nina abantu besifazane niyahlupheka kodwa phela lo muntu esikhuluma ngayo la sikhuluma ngomuntu omdala, umuntu onomuzi wakhe. So vele there's a possibility ukuthi masihlala naye phansi thina ngale ndlela esibona ngayo yena angayiboni ngaleyo, and ekhulunywa ngonkosikazi womuntu njalo la, akhulunywa nje ngomuntu nje. Hhayi, avumeke uMamhlongo athi hhayi nokulungile, bese uMathonsi ucishe isibani kube ngathi bayalala. Ayi, ahluleke ukulala-ke uMamhlongo, aphinde azame ukuvusa ubabakhe athi weMathonsi kuthi nyanya, bese ethi yini kwenze njani, phela ngiyadinga ukuthi ngiphumule noma kuthiwa ngisebenzi, kodwa phela ngiyadinga ukuthi ngilale nami ngiphumule ukuze ngizokwazi ukuthi uma ngivuka ekuseni at least umzimba usuthe ukuthi ukuphakamanyana. Hhayi-ke ngeli phansi-ke nkosi yami uMamhlongo axolise kumnyeni wakhe uthi eish, ngiyaxolisa ukuvusa nkosi yami usasebhizi namathonga iy'nyanya zakwenu, kodwa nje iyangihlupha lento yokuthi kahle kahle lo mntwana uyitshela kusesomakoti uthi lo mntwana ucabanga ukuthi ukhuluma nobani, angakhuluma nami kanjalo, phela khumbula ukuze umamezala ngesikhohlakali.
Uyayithola le nto? Akabingelelanga, uvele wambiza ngesikhohlakala esifuna ukumchithela umuzi. So, ukukwata kwakhe umama kahle kahle ku-justified, although uma uyibuka futhi uyabuka ukuthi hayibo, kungenzeka ukuthi vele bekangazi ukuthi ukhuluma naye ngoba akabingelelanga, akazwanga ngisho iphimbo lakhe ukuthi bekuwubani, but yena besephuthume ngale ndlela yokuthi nje ufuna ukuvala ucingo. Hhayi, bese yavuka-ke ephenduke-ke embheke, abheke ngakuye uMathonsi umkakhe. Athi-ke, ayi, uyabona le nkosikazi, njengoba bengisho ukuthi uThamsanqa uyindoda, sekuzofanele ukuthi ijoko lakhe naye manje aqale azithwalele lona. Thina njengabazali ukuthi nje simbize sithole ukuthi kahle kahle uyalidinga yini usizo lethu. Eyi, umbone nje ukuthi ngathi akayithathi kahle naye-ke uMaMhlongo le nto, kodwa-ke ubona ukuthi akusekho ezandleni zakhe. Uma eseshilo inhloko yekhaya ukuthi okuzokwenziwa kusasa ukuthi nje bazobona ukuthi uyalidinga yini kwalona usizo lwabo or akalidingi. Kodwa nje ngokuya kwakhe kahle kahle uMaMhlongo besebona ukuthi kahle kahle sekuyibhizinisi yabo, indaba yabo, ibhekene nabo qho le ndaba. Kodwa-ke ubaba yena ubekena ngeso elingafani naye umkakhe. So, siphela kanjalo-ke isigcawu sesithupha. Sizophinde sindlulele-ke isigcawu sesikhombisa. I don't think sikhona kahle kahle sesikhombisa. I think sekuqala inkundla yesibili. So until we meet again, mfundi, please don't forget to like, subscribe, and also leave us a comment and tell us where are you watching us from. And also share with your friends, even on your social media. Usibukela kanjani kubo.